Sililele emaweni ema-Afrika izinto zimane ukwenzeka. Usa ngethuna kulo mhlaba kuphinde kuhlwe ngethuna futhi kanti kwenzenjani? Kunemibuzo eminingi ebesifisa ukumbuza yona kepha sisokwazi ukuphumelela ngenxa yesigigaba. Thina sililele emaweni ema-Afrika izinto zimane ukwenzeka. Kuney'nsolo eziloziqhamuka kancane kancane hleze hlampe siphethe kulo mhlaba uthwale ngalelizwe uqobo lwalo. Thina sililele emaweni ema-Afrika izinto zimane ukwenzeka. Nomnyama usaphenduka isilwane phambi komuntu omnyama futhi kazi kwenze njani kulo mhlaba. Sesancamela ukuhamba phezu kwegazi ngenxa yokufuna ukuphila kulo mhlaba. Thina sililele emaweni ema-Afrika izinto zimane ukwenzeka. Uma ifuna imali omnyama useyazi sekumele abulale umuntu ukuze ngakusasa aphinde anothe. Thina sililele emaweni ema-Afrika izinto zimane ukwenzeka.